uzafise ngazi ukuthi kungcono nje umchamise ngolimi. Njoba ethi lincane kukhona inani elinye aselazi elikhulu kunelami. Alikho but eyakho ayikho normal. It's like mhlawumbe i-Down syndrome angazi kwenzakalani. Yaqhubeka yini? Mfethu yazi mfethu siyacela ke manje. Ngomoya ophansi. Uyaqhubeka Ngomoya ophansi. Ucela wathi lincane. Futhi manje line-Down syndrome. Mfethu amandla sinawo mfethu, amandla sinawo mfethu siyacela. Cha ukuba uthathela amandla la uwafaka le-serious kumele silungise ngoba leyo ngishaya manje. Cela ngiyaka. Hlala phansi. Hlala phansi. Cela ngiyaka. Hlala phansi. Hayi ngeke. Bafo Bafo ngicela wehlise. Wena indaba uthatha inkinga zethu uhamba uzoyisaphasa kule bantu. Leyo nto bunga Buke lo hlelo silungisa umjolo mangikubingelele ngiphinde ngikwamukele kwe-episode namhlanje ohlelo lakho lithandayo nelihamba phambili emhlabeni wonke jikelele. Thola khona la kwi-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Igama lami nginkudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Uyazi ke once avela nje suke sesizokhuluma indaba eziningi ezisinto umjolo. Mhlambe nawe nenkinga ezisinto umjolo ungas-emaila njengamanje to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare this particular channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show so that sizokwazi ukuthi sikhule. Phinde futhi ujoineke as a member of this channel. Press nangu thanks lapha eceleni ngiyakucela ukwazi ukuthi ke ufake lokho okuncane ongalekelela i-channel yethu ukuthi iphakame, ikhulu ihambe iyephezulu. Amakhanda abheke phansi isho ngazilinye. uNkulunkulu kaMatifane sihawukele. Asambe siyobabona zihamba kanjani inkinga zabo mase siyalungisa lapho kumele silungise khona. Asibangene. Sanibonani igama lami ngulelo wakaNcube. Ngize la kusilungisa umjolo, ngifuna ukuzolungisa inkinga zasekamereni nomuntu wami. Siyakubingelela sikwamukele futhi mbukeli wohlelo silungisa umjolo. Yazi ke once ahlala kanje phasi sesizokhuluma indaba eziningi ezisinto umjolo yahlukahlukene eNingizimu Afrika. Mawukuthi uyaqala ukungena njengamanje ngiyakubingelela njengoba ngishilo singena ngudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Before siqale ishow yakhe sikukhumbuze ukuthi the show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code UMJOLO. That is UMJOLO. I-promo code leyo oyisebenzisayo whenever ubetha with EasyBet. Mongenayo i-app i-download njengamanje ku-Google Play uphinde futhi nalapha ku-Apple Store ube nayo ethi wena mase-ke uyabheja yabo. So njengamanje singena kuzona-ke ezisinto umjolo. Eceleni kwami khona umfowethu esinaye njengamanje sokhuluma naye sazi kabanzi ukuthi kungani nathi la ohlelweni and ikuphi mhlawumbe adinga ukuthi alungiselwe kona and stuff. Uyazi ukuthi la we all about fixing imjolo eminingi yahlukahlukene. Mengabe futhi kumele siwuthele usawoti esilondeni uyalazi udaba. Mntaka baba Grand. Kusiyami ngiyaphila kodwa. Ngiyaphila mfethu. Mina ngiwudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Umfowethu esinaye namhlanje ubani? Umandla Nkosi Bloss. Umandla Nkosi. Umfoka Bloss. Yebo. Mfowethu siyajabula kakhulu ukuthi uhloniphe mengabe sikuthinta ukuthi uyadingeka la ohlelweni uze uzohlala nathi kanje. Ulana ke mfowethu ngoba kunentokazi ekuthiwa ulelo. And ithe le ntokazi nekwe relationship. Manje ngifuna ukuconfirma la ukuthi uyayazi yini. Uma uyazi kanjani? Okay. No, ngiyayazi. Yeah. Ulelo umuntu wami ngisebudlelweni naye. Sihlala ndawonye nje umuntu engithandana naye. Okay. Mfethu mhlambe mengabe nineyinkinga ke nomuntu wakho usually nizeklisha kanjani ama-issues enibhekana nawo kwi-relationship? Nina nobabili niyahlala phansi nikhulume noma mhlambe nabantu vele abathi uma bekhona inkinga kwi-relationship nibize omunye umuntu azonilungisela njengoba kwenzeka namhlanje? Akaze kuqondane nokuthi kube khona umuntu esithathe oba khona. Sijwayele ukuthi nje sihlale sizama ukuyilungisa ngendlela esingayilungisa ngayo. Ngoba wazi sabukho vele ubudlelwane obungenazo inkinga zakhona. Mfowethu. Sihlale nje sizama ukuthola isixazululo. Mfowethu kuyazwakala kahle kakhulu and ngiyajabula ukuthi la namhlanje khona sizothola isixazululo njengobusho. I-personality ke yakho mama umuntu kanjani nje? Umuntu onothando mfethu. Sure. Ya umuntu onothando. Umuntu ohloniphayo.
umuntu okwaziyo kwesinye isikhathi ukulalela yabo leyo nto. Sure. Yeah, as much as vele-ke engekho umuntu ongenazo lezo zicana zakhe, kodwa izici esikwaziyo ukuthi siphilisane nazo. Okay. Yabo leyo nto. Ngiyakuthola mfethu. Yeah. Thola kahle kakhulu and namhlanje nila ukuthi nilungise lawo maphuthana khona kwi-relationship. Mhlampe wena ngokwakho uyayibona ne-future nalomuntu esifazane okulethela namhlanje, noma mhlampe umuntu nje obudate naye nje ngoba phela noma nje uyasho ukuthi hayi umama loyana umuntu wami loyana. No, my brother, likhona ikusasa mfethu. Sure. Likhona ikusasa ngoba sesinesikhashana impela sihleli ndawonye siphushile ngani. Sure. Yayibona leyo nto. And up to the point yokuthi ngize ngam-introduce nasekhaya. Sure. Ya nanokuthi-ke njengamanje sisey'nhlelweni zokuthi sihambe siyovela ekhaya kubo. Okay. Ya sisey'nhlelweni nje zalokho njengamanje. Mhlambe in the next 2 or 3 months umuntu ozobe seyovela ekhaya kubo. Zobe sekuqondile. Uzobe sekuqondile ngoba nasekhaya kubo bayangazi vele. Hayi no mfethu, umsebenzi omuhle lo, wayivuka imizi yobaba. Kunjalo. Umama ke mfethu ubhalile la ngoba efuna wena. Uready ukuthi umbone ukhulume naye? Ya noma ngingazi phela ukuthi yini angibizele yona lana. Sure. But ake sitheni sizozwa khona ukuthi yini afuna ukuyisho yena. Hayi no mfethu kulungile. Ngoba ke ngizothatha engazi ukuthi usu-ready ukuthi hayi no akeze ngikhuluma. No, akeza mfethu, akeza sizwe ukuthi ikuphi lokhu ebesingeke sikwazi ukukhuluma sisendlini sizokukhuluma ngala. Okay. Sizosizakala kanjani. Mfethu. Yeah. Yamuzwa wakho mfoka Plus u-ready, I am ready. Umama naye u-ready futhi ukuthi azobeka indaba yakhe la. Mase siyayilungisa lapho kumele silungise khona. Uyasazi nje silungisa umjolo. Ungayindawo, hlala la ukhona. Ithimba lethu liyahamba manje losilandela umama limbeke la. Sikhulume naye sizwe ukuthi uza nani ohlelweni namhlanje. Dadewethu kunjani? Ngiyaphila mntakama. Siyajabula kakhulu ukuthi usibhalele ohlelweni namhlanje uzokhuluma nathi. Njengoba ucelile ukuthi sikulethele nangu mfowethu. Umfoka Plus uMandla Nkosi. Ukhona kubafu sengikhulumile naye sathi nqampu. Ngizothanda mhlawumbe ukuthi nawe ngikubize imibuzo embalwa before nginidedele nikhulume nobabili. Uma ungangichazela nje ngobafu mhlawumbe umuntu kanjani ngendlela wena omazi ngayo umuntu wakho. Umuntu right shame, uguy right, unempatho, nje unothando, like umuntu right nje. Akazenza izinto ezibhedayo. Akazenza izinto ezibhedayo. Akazenza izinto ezibhedayo. Umfowethu uveze ukuthi uma kwenzeka niba ney'nkinga kwi-relationship isikhathi esiningi niyilungisa nina nobabili, akujwayelekile ukuthi nifake umuntu. Mhlampe namhlanje ne-decide ukuthi uze la kuthina ungahlali naye phasi. Into enzima ngaleyo ndlela ukuthi ayikhulumeki naye. Inzima kakhulu leya namhlanje ngifuna uqamba amanga. Because ngibonile ukuthi ngeke izilungiseke if sizoyixoxa so-2. Because besingaxoxa bese eyavuma kodwa ngenxa yokuthi siba u2 bengekazi akwazi ukuthi ayenze lento engizobe ngimcela yona. Mhlambe kakhulu kwalesikhathi. Mhlambe omunye umbuzo engawubuza ukuthi uke wazama yena ukukhuluma nje naye mhlambe umbrief ukuthi khona into kanje ongekho happy ngayo noma oyifunayo noma awuzange uqale kwayikona uthe nje angivele ngisuke ngithi angifuni usizo. Angazi nje ngize ngikhulume naye futhi bengingakabi ready ukuthi ngikhulume naye because bengisaba ukuthi uzophoxeka yabo. Okay. Yeah, so nje ngithe namhlanje ngithatha isibindi ngizomtshela yona le nto leyo. Okay. Ngizokwazi ukuthi sithole usizo. Hayi. Ngoba naku sekungena negama lokuphoxeka kanti ubafo uthe nje ucabanga ngisho ukuvela kubo kini and uyazi nawe. Mhlawumbe ngivele nginikeze ithuba nikhulume nobabili. Yeah, izona izathu lezo ke ezingenza ukuthi ngize lana ngoba vele besithathe step sokuthi uzoze ekhaya uzolobola. So ngithe before nje kwenzeke yonke le nto leyo at least qale ngimcele kuqala ukuthi afune lolu sizo engize ngalo lami ukuthi uyalithola yini. Ngingazi nami yabo ngingene umuntu kanti akathandi ukuthi athole usizo yabo. Yeah. Kanti lento ibalekile ngempela i-serious nje futhi. No. Yeah, ngiyacela naye ukuthi bandla ungayithathi personal lento le engizokutshela yona. Ngikulethe la kusilungisa umjolo because bengifuna uthola usizo ngathi ungavashela i-men's clinic. Just uyokwenza i-enlargement.
Angazi noma uyangizwa nimandla. Mana-ke akuyona into engabe siyikhulumela le qala leyo nto. Njengoba ngishilo mandla ukuthi Ngicela ihlukile umeka le. kancane ungidedele singidedele ngokukhuluma. Oqala akuyona into engabe singayikhulumela la labafethu kukhona namakhamera la. Into esingayikhuluma sesendlini sibone silungisa kanjani. Manje uzongihlambalaza emphakathini. Angizili uzokuhlambalaza manje. Uthi into yakho ngempela. Into yami ukuthi uthole usizo. In fact sobabili sithola usizo. Angithi uthe uzofuna ukungilobola ngithi so nami ngifuna ukuthi ngingena kulo malobolo lawo singene yabo si right. Awuma kancane ngamalobolo. Ufuna silungise le. Uqale nini ukuyibona lento ukuthi into yami incane? Kade ngaqala ukubona. Wathulelani pho? Inkinga ukuthi phela bengakazi ukuthi userious kanje manje ngoba usukhombisile ukuthi ufuna serious. Bengicela bandla ukuthi uthole usizo because okay manje uyanginelisa ngayo yonke into engiyifunayo, uyanginika imali nje yonke nje into nje nempatho nothando kodwa i1 into engicelayo angineli mina embedeni so bengicela bandla ukuthi uvakashele i-men's clinic khona sizoba happy sonke because akusiza ukujabula wena mina ngajabuli manje because angijabuli neze ngasekamereni angifuna uqamba amanga so ingakho ngikulethe la ngoba ngiyakuthanda ufuna uthola usizo manje njoba wena uthi mina ngikwenelisa embedeni yindaba khona ukwanelisayo yini? Angisho ukuthi khona onganelisayo yini Sengiyasho ukuthi at least ngicela uyo ukuthi ukukhuphula kancane because ayikho ngempela le nto. Ngicela ungilalele nami. Pho ithathela lento yokuthi wena ukwazi ukuthi ucomparishe ukuthi mina ngikwanelisa. Shuthi khona okwanelisayo. Angisho njalo. Incane into yakho mandla like ngathi angazi noma angazi ngizoyichaza kanjani but nje ayikho normal. Hayi ngiyacabanga ukuthi mhlambe kulento okay ngicela ukuphazamisa kancane mengabe uthi ayikho normal incane kangakanani awuyizwa mengabe ingena kuwena noma kwenzakalani? Ngifuna uqamba amanga shema angizwa lutho nje ngathi nje ngingela umsila wengulube. Wena musungijwayela kabi wena. Ima sorry kancane bafo ngiyacela mfethu ngicela bafo mandla sizolungisa la angifuna uzoxabana nawe mina bafo mfethu wena umjwayela kabi wena sizolungisa umjwayela kabi wena mfethu umjwayela kabi wena hlala phansi umjwayela kabi mfethu njengamanje ngela ngabe iyona oyithathayo uyoyifaka emen's clinic angizili ukuzoxabana nawe umjwayela kabi ebusuku lana uhlezi ukhala ukuthi ngiyakwenelisa masazivuka kuseni ngikubuza usibe kunjani usibe ku right ngifuna ujabule nje ngizokwenza njani ubani isilima sakho ngempela asikho isilima ubani isilima sakho ehlisa umoya ngikhuluma nawe ubani isilima sakho ngiyacela bandla ukuthi uthole usizo at least ngiyacela uzosiza wena la ngizosiza thina so2 ukuthi sibe right angithi awuthandi ukuthi ngicheat ngazi ngathi awucheat ngiyakuhlonipha njengoba ngizela ngazi ngathi awucheat ngihlonipha wena mina mangazi ngathi awucheat njengoba usukwazi ukucomparisha njengoba usukwazi ukucomparisha ukuthi khona elikhulu khona elincane ayibo mandla angizalwanga mina ngithandana nawe angithi khona umuntu engangathandana naye before ngithandane nawe wena elikhulu yena wangabuyela ngani kuyena mawusukuzwe muntu incane yakho ayikho normal serious ngiyacela bandla ukuthi uthole usizo bafo lincane ngempela nawe musungibuza amasimba kwa wena cha nangiyayi wena musungibuza amasimba manje umancane wena mfethu ungiyeka mfethu ungiyeka bafo ungiyeka ungiyeka fusa bafo yehlisa umoya manje bese ngizamsiza wena ngibamba ngicela uhlale phansi musungibamba mandla mfethu wena nje uthi ngicane okwalibona yini ngiyaxolisa okwalibona yini ngiyaxolisa ngiyalibona yini mfethu ngiyaxolisa nje okwalibona yini okwalibona awuhlale phansi okwalibona understand yini okwalibona yini mfethu musungibamba mfethu ngicela uhlale phansi musungibamba okwalibona nawe ungazongijwayela amasimba la ungijwayela amasimba la wena mfethu ngiyakucela ngicela uhlale phansi ngiyeka okwalibona yini ngicela uhlale phansi mfethu yini manje na mfethu okwalibona okay mandla ngiyaxolisa ngicela uhlale phansi ungijwayela kabi mina ngicela uhlale phansi ungijwayela kabi mina ngiyaxolisa nje yehlisa uzoqala manje sekuwona futhi wena lamandla ngiyeka sizama ukusiza wena bese siyacela mandla mfethu ungisiza kanjani uzongihlambalaza kule bantu angizili uzokuhlambalaza into ungisiza kanjani ujwayelekile iyenzeka lento kanje mandla mfethu
manje mfethu uhlale phansi mfethu, yini inkinga yakho? Hlala phansi mfethu. Hawu. Yini inkinga yakho mfethu? Yini indaba ungahlali phansi? Manje ngiyacela mfethu uwehlise umoya ube right. Cela wehlise umoya Yini mfethu. lento oyenzayo? Because nayo lento Uzongibongisile abantu lana. angikuhlambalazi. Wenzani Angikuhlambalazi, ngizama ukutholela usizo all-right. Angithi ukuba ngikuthanda abangazanga la ukuba ngikuthanda. Sengikhohliwe, ngiyitshela ukuthi la bafo. Bafo ngicela mina sikhulumeni kahle nawe. Kahle asini. Ngiyazi ukuthi ibuhlungu le nto leyo. Ngiya-understanda njengoba uphakamele umoya kanje, ngiya-understand. Ayikho into oyi-understand. Ngiya-understand. Ayikho into oyi-understand. Kodwa ngicela ukuthi Ayikho into oyi-understand. zama usizo, ukuthola usizo. Ayikho into ukuba u-understand. Ngabe ukhulume kahle nami eceleni. Sibe sendlini. Uqale nini ukuthi wena masineyinkinga manje sizoyidiscussa lapha ngabantu. Ihlukile le namhlanje ihlukile, ayifani nale ehlele siba nayo. Hawu. Ayifani. Uqale nini ngempela? Mfethu, Ngiyalifuna usizo manje noma ulifuna noma ufuna ngithiye mina. Ufuna ngenze njani? Bona yenza okuthandayo, yenza okuthandayo. mfethu ngiyazi ukuthi umuntu wesilisa wakhuluma nje indaba yetotolozi usumshaye kakhulu. Uyaqhubeka? Cha, ngifuna Yimi sikhulume. uyaqhubeka yini? Shothi mengakhuluma mina ngiyabheda mfethu. Because nami engathiwa nginetotolozi elincane kungangilimaza lokho. So mina ngifuna ukuthi mfethu nilungise into yenu nobabili ninosisi. Umfazi wakho le uthe ufuna ukumlobola. So manje mina ngizokutshela izinto usisi yabo kwi-email yakhe ngikutshela ukuthi utheni. Khona uzozwa ukuthi kungani ngempela la. Ngikutshela. Uready? Khuluma. Mfethu usisi uthe ufuna simlekelele sitshele wena ukuthi uyakucela ukwazi ukuthi uhambe uyokhulisa cause unetotolozi elincane. 1, that's point number 1. Point number 2 washo ukuthi uyayenza mfethu izinto when it comes to romance you are too good. Uzafise ngathi ukuthi ngoba uyamchamisa ngolimi. Uzafise ngathi ukuthi kungcono nje umchamise ngolimi. Njoba ethi lincane kukhona inani elinyaselazi elikhulu kunelami. Alikho but eyakho ayikho normal. It's like mhlawumbe i-Down syndrome angazi kwenzakalani. Ngiyaqhubeka. Ngiyaqhubeka. Uyaqhubeka yini? No ngeke. Mfethu yazi mfethu siyacela ke manje. Ongeke nawe. Ngomoya ophansi. Uyaqhubeka. Ngomoya ophansi. Uqala wathi lincane. Futhi manje line-Down syndrome. Mfethu amandla sinawo mfethu amandla sinawo mfethu siyacela. Cha ukuba uthathela amandla la uwafaka le serious kumele silungise ngoba leyo ngishaya manje. Cela ngiyaka. Hlala phansi. Cela ngiyaka. Hlala phansi. Cela ngiyaka. Hlala phansi. Hayi ngeke. Bafo Cela ngiyaka. Bafo ngicela wehlise. Wena indaba uthatha inkinga zethu hamba uzoyisaphasa kule bantu. Leyo nto bungangitshela ingane kahle eceleni mfethu. Okay, ukuze kuzoba right. Ngcono ngivele ngithola i-toy lenzodlala ngalo yabo. Ngiyeke-ke wena-ke lepitshana lakho ke lincane kezwe. Awamthatha ngathwala le toy. Uyogcina ukuba umfazi wami. Toy noma ngihamba ngiyofuna i-boy. Mthatha ngathwala le toy. Kuyobe kuphelele phakathi kwami nawe. Ngoba ufuna ngithola nawe futhi ngiyakwanelisa. Kusukela nini? Ngisuka ngiyenza usujabule nawe ngeke uphathe umuntu ekwenzela yonke into. Awu uyangijwayela nawe uyangijwayela ngempela. Ngibonile ukuthi uyangijwayela ukuthi uyenze into engishoyo. Ngiyakwazi. Otherwise kuyaphela uma ufuna kuphela. Mfethu uyayibona nkosazana. Ngiyazi wayibona mfethu. Mina ngizosiza wena la. In fact ukuthi thina sibe right sonke. Kodwa ikhona indlela engcono ubungenza ngayo. Iyiphi le ngicela ungitshele iyiphi indlela engcono ubungenza. Ikhona indlela ubungcono ubungenza ngayo. Iyiphi? Angali ukuthi lincane. Yes. Uyafuna Angiphiki lokho, angiphiki. Pho manje ucasukelana kangaka? Angiphiki. Akekho umuntu engakaze acasuka uzomhlambalaza ebantwini kanjena. Into eyenzakalayo le private le. into ziyaxoxa lezi zinto lezi nje ziyenza. Kodwa into private akumele uzoyixoxa phambi kwabantu kanjena. Esikhathini samanje. So bengicela abantu ukuthi uye men's clinic. Nje sizoba right mafuna saqhubeka ukuthi sibe right. Because impela hayi nje kade echaza ubhuti ukuthi ngibhaleni kwi-email i-romance uyayenza kahle yonke into nje i-right inkinga nje mase kumele ulifake yo ngathi ngene umsila ngempela ngeke Uyaqhubeka. Sengikuzile nje. Undaba Bafo. Intombazane le. Bafo. Usakungijwayela kabi. Usakungijwayela kabi. Bafo. Umthatha wakho ungijwayela kabi. Ngeke wena. Bafo. Mfethu. Usakungijwayela kabi wena. Ngijwayela amasimba umthatha wakho nsiphe.
Oh, Indaba sengiyisifebe. khona umuntu okulalayo. Sengiyisifebe. Yini khona umuntu okulalayo yini? Sengiyisifebe mina. Khona umuntu okulalayo yini okwenza Akwathi wangidakelwa-ke mfana. Hawu. Yazi ngiyakhlonipha. ngiyakuhlonipha kodwa ungibiza ngesifebe. Hayi, sengihlangela mfethu musukulwa mfethu. Hayi. Nansi indawo yakho mfethu, hlala phansi. Nansi indawo yakho mfethu. Khona umuntu okulalayo kangcono kunami. Akekho kodwa sengizomtholela khona ukuthi ungibize ngesifebe. Ufuna ukumthola-ke. Ozonginika lokho engikufunayo ngoba Bafethu, okay, ngicela Usifebe. ngifeba naleli litshana lakho leli elincane leli ngathi lengane. okay Lelo, ngicela uhlale phansi siyikhulumeni lento. Bafethu, Hawu. asile ukuzolwa la sizolungisa. Usozongibiza ngesifebe, Sizolungisa. ngisifebe mina. Wisona. Hayi nawe-ke shuthi. Hawu. Badlala abantu abanamapitshana amancane vele Hayibo. Hawu, umthetho wabo vele abafuna ukubonisa. Uyaqhubeka. Ngiyaqhubeka ufuna Oh, ngithulele. ngicela ukuvulela sisi. Buka amanzi buka bazongihlalisa eduze kwakhe lo ufuna ngishaya. Hayi, ungabuyela sisi bengenzela ukuthi ngikulungisele nje ihlala. Hawu. Umbuso wena. Cha umbuza kanye. ukuba uyangidaka umbuzo ngaba ngikho la ngabe ngishile nepitshana lakho Baba, ngahamba ngayofuna ngiyacela, abangenawo amapitshana. Manje ngila ngizokusilungise mina nawe and wena ufuna ukuthi izinto yilungu. Buka njengamanje uphenduka iline of Judah manje usuyibhubesi. Why? Uyaqhubeka. Hayi ngiqhubeki. Mfethu, Ngiyakubonisa. Ayikho into ngibonisa yona. Ngiyakubonisa. Ukuphi ngibonisa kumele uhlale phansi nami. Uyehlisa ipride, uyehlise umoya ube right uthola usizo, siqhubeke sibe right njalo. Ngoba hayi le ongizelana njengamanje ngathi ubuze nenye ngempela kangiyazi ke. mfethu ngicela sikhulume kahle singalo. I understand ukuthi udiniwe. I understand ukuthi uphoxekile noma mhlawumbe uyahlambalazeka ebantwini. Kodwa mfethu ngicela nje Understand. You don't understand. Cha, understand manje bese lento la ikusimple uzoya men's clinic bekusize nawe ube nepipi njengabo bonke abantu abalingana wonke abantu. Okay mfethu kunephuzo olishilo wathi uyavuma uyazi ukuthi lincane. Mhlawumbe khona into osewayizama ukuthi ulungise lokho noma ukazi uzama right wena ulibona li right kumele lingakho. Libona li right shoot yena. Yazi ngihlula even wenza iwoman on top ngenxa yokuthi Sisi Awuma kancane wena khulunywa nawe. Brother. Yabona ngiyalazi sincane yeso. sure. And since ngoba benginaye ulokhuzana ulele. Yabo. Futhi ngazi ukuthi mina ebusuku ngiyamanelisa. So bengingasiboni isidingo uyayibona leyo. angithi ngakho-ke ngizela ngizokutshela ukuthi shuthi Kodwa phela bekukhona indlela engcono sina sama bungenza ngayo. bengingayenza ngayiphi indlela kuzoba nje endlini angithi bese uyangishaya endlini Cha, bafo. obuwenza njengamanje nje uzongishaya khona endlini Cha, bafo. ngifele khona endlini-ke Bengingasiboni isidingo sokuya khona emen's clinic. Number 1 nginomuntu. And futhi uma ethi yena ngiyamanelisa asikho isidingo sokuthi ngiyowenza enlargement ebethe yena ngiyamanelisa. wena ubona ku-right wena Kusho wena nje wathi ku right. Angithi kuthiwa Masilala nawe. uthi usize doesn't matter. So wena bungamtsheli. ujabule nawe Uzukhala lana ukubanga ngenzela umsindo. wena Hayi Ngize inoba ngivuka ekseni. Masivuka ekseni ngize ngibuza ukuthi bekunjani. Uthi beku right bekumnandi. ufuna ngithi bekukumbi ngisho njalo Futhi ubonga islim mthatha wakho. cha bengakwenza islim bengenzela wena Ubonga islim. unga-disappointeki mfethu Ubonga islim. ukube ngiwenza islim ngaba ngikho la kube ngiwenza islim angithi ngiyakuthanda njengoba ngilethe la ngiyathanda futhi izinto zami nawe siqhubeke sibe right ingakho ngikulethe la wena nje into omele uyenze uwehlisa umoya uvumele usizo siqhubeke sibe right izophela yonke lento bazokhohlwa nje abantu yonke lento le yazi mfethu manje ufela ukuthi angizile ukuzokuphoxa angizile ukuzokuphoxa ngizele uzokusiza mina mfethu uyayivuma leyo nto ukuthi ungayenza indaba zomenzi tontoni enlargement noma wena right wena mfethu right nje awufuneli ukuthi ezokuphazamisa. Cha. Bafo ngoba ngiyayithanda lengane. Ngingakwenza lokho. Anginankinga. Sure. Yebo. Ngiyakwenza lokho ukuthi into ebisuke ingicasule nento engikhuphula umoya kakhulu indlela mfethu enze ngayo. Yabona nje umuntu akhambe ngemuva. And mfethu ngiyaxolisa ukungena olimini ayinetshwanga wena. manje Ukuthi wena unetotolozi elincane it's not like ngiyaqana Vele wayona lento yakho uyastiki
Ngizoshaya wena kanti nawe uyahlanya ukuthi phela uba shuthi niyithime eyodwa shuthi nawe okay vele umthetho wenu. okay bafo ngicela uhlale phansi sikhulume Manje masuthi ayinwetshanga irastic ini kanti irastic. okay ngiyaxolisa ngicela uhlale phansi Hawu. Angazi nawe usuyadakwa-ke kanti. Hawu. Mina ngizela ngithi ngizolungisa wena mase uphinde ufake upetrol emlilweni ufuna beku-right mengabe kuthiwa ubafu unento encane mengabe sithi wena unento enkulu phela angithi into encane ingena entweni enkulu kube kuthiwa incane phela kube kuthiwa incane angani ngabe ingena ilingana angani yini angithi sifuna ukubhalansisa angani wena uthe kungena intambo umbize ngani ngentambo manje mengithi mina uthe ngani nawe uthi intambo futhi uyaqhubeka nawe uyaqhubeka yini ngithi ngiyadlula ngiyaqhubeka nawe kanti ngizodakele waphethe kwamina-ke ishono sami ukuthi ngifike la usungibamba yeba nami usulokhu ukhipha i-enga kakhulu ngoba phela vele lincane hlala phansi hawu uthi njani yini udliwa wena yini lo muntu wethu ngidliwa ngukudlani mina mani udliwa wena lo muntu ngiyenzelani leyo nto mfethu uhlale phansi mfethu lelo mfethu ngiyaxolisa indlela engikhulume ngayo ngicela uhlale phansi nawe uqondisa ulimi ngiyaxolisa nje hlala phansi manje nkosi yami yazi manje umthetho abantu abamaphipha amancane ave benayo i-energy mekuliwa umthwala sembhedeni ulwa kanje hlala phansi hlala phansi hlala phansi hayi ubethi wanentambo ubani nentambo uze nenye ubani nentambo ufuna uyikhonga fusekwe sibakho hayi nawe-ke fuseke-ke nawe hawu mfethu ngizosiza wena yazile ngizodlala i-wrestling naye ngizosizana ungisize kanjani ngizomhlambalaza buke uzokhuphukelwa uzovele isithelele lo muntu okuzothi ngentambo umzilithele yini udliwa wena ubhedi ngiyadliwa mina ngigrosa mina ngiyadliwa mina hayi nawe ungathi kanjalo la uzongibamba ngithi ngizokusiza la ngoba ngiyakuthanda nawe uzongenza ukuthi ngikudakelwe-ke phela mafuna ngikudakelwe ngizokudakelwa-ke bafethu ngicela singabe sisalwa manje asikhulumeni way forward as abantu and mina abadala bengingalwi naye bengizombonisa la ukuthi athole usizo ungibonisa kanjani uzongihlambalaza lana uba uhlambalazeka phambi kwakhe lana awuhlambalazeka into ezenzakalayo kuyenzakala vele into ey'kanje ingakho khona i-men's clinic yenzela for into ey'kanje so ayekho umuntu ohlambalazekayo la wena nje ukuthi u-accepte nje bese uhamba uyothola usizo qhubeke sibe right usizo mfethu uyavuma ukuthi ulithole usizo noma mhlawumbe uzobona uzokhuluma nomama asizwe ngawe mfethu singakuphoqi kanti mhlawumbe usaba nezinto alithole usizo ngiyacela ngoba futhi bengalitholi usizo ngeke ngikwazi ukuhlala shini ngiyacela bafuthi lento ngoba isize yaba nje yahamba yazafika la kunini ngiyacela ukuthi siyilungise naye umama sobabili kodwa ngizozama ukulithola usizo ngoba ile nto-ke bengiyifunayo ngiyamthanda into edala ukuthi ngilwe ukuthi udicelela isithunzi sami phansi akekho umuntu wesilisa othandayo ukuthi ubizwe ngopitshana yayibona leyo nto manje umuntu uthi umthanda umenzela yonke into mfethu azokubiza ngopitshana ingoba ngiyakuthanda nalelo gama liqhamuke ngoba liqhamuka othandweni uthando ukubiza ngopitshana uthando azokubiza ngopitshana mfethu mfethu ngiyamxolisela umama kushelela ulimi phela angithi sizulu into encane kuthiwa tshana so vele bengifuna u-understand ukuthi kuncane pitshana yabo into kanjalo kulungile angisabona ukuthi ngikusizile ekugcineni siyasizakala sonke siba right so uzokhuluma naye umama nibone niyilungisa kanjani akuyona indaba yethu leyo ukuthi sisazi ukuthi wena uhamba ama-men's clinic and stuff uzokhuluma naye umuntu othandana naye no mfethu ngithi ngizozama ukukhuluma naye mfethu ngoba njobe ekhala kanjena kusho ukuthi iyamhlupha lento as much noma nami ngilwile kodwa ekugcineni kosuku kumele siphumele isisombululo yayibona yona so ngicela ukuthi sizama ukuyilungisa sisobabili naye iyona nto ade ngiyifuna mina yayibona yona idingo sokulwa ngoba ngiyamthanda yayibona yona yeah futhi angiboni ukuthi sesingahlukaniswa
yilesi simo lesi, Yeah. yabo. Yeah. So ngiyacabanga ukuthi mhlambe kuzobonakala uma sesihleli sobabili ukuthi siphuma nasiphi isisombululo sokulungisa. Yayibo leyo nto. Sure. Yeah. Hayi mfethu, dadewethu happy ngeresponse yababa. Ngihappy Yonke kade kakhulu uyifuna. nje yabo nje idrama yonke nje bengamele izibe khona kodwa ekugcineni ngiyabonga ukuthi umqondo useze wabuya yabo. Yeah. I So know. ngiyabonga ngalokho ukuthi ekugcineni uyalidinga usizo. Yilokho nje bengicelile kuphela. Kukho okunye sixabene asilwi nje ku-right. I know. Bafethu nibonile nizwile. Episode yethu namhlanje ihambe kanjalo ke. And nizwile ukuthi umfethu he is too good when it's coming to iRoma. So cabanga ke seshaya iRoma blind mase lifaka lingene lonke lilingane ekhalakatha. Kuzoba mnandi kule relationship. Mhlambe nawe unenkinga ezisinto umjolo, email us njengamanje umjolo@gmail.com. Uma ngabe ungidinga izu DJ wakho, MC wakho, ungakwazi ukuthi ungi-email udlala_madifane@gmail.com. Uma ufuna ukukhangisa nathi, nansi email address umjolo@gmail.com. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Ngingudlala Madifane and I am the next big thing in KZN. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.